Ofundisayo uVibhakshni Maharaj. Sifuna ukubhala othi ngibhalele lesibalo. 12.98 ngeni ngama mixed numbers sifuna ukuyenza kube i-fraction. Sizomisa kanjani? Kuyefana nokuthi singathi u12 plus 0.98. Base siyayibukisisa ke leseceleni. U9 wethu kuphi, u8 wethu kuphi, sizibuzele okokuqala. U9 wethu laphi? Ukwama hundreds. Ukwama tens, sorry. U8 wethu ukwama hundreds. Ngakho kuyefana nokuthini u9 over 10 plus 8 over 100. Uyazi-ke siyafuna kufane okungezansi kusho ukuthi-ke sizothi-ke seku-90 over 100 ngoba sifake u0 plus 8 over 100 okusiphani okusipha u98. 9 plus 8 u90 plus 8 ukupha ba u98 over 100. Indlela esesibhale ngayo ke manje le. Ngakho kuzofana nokuthi sitheni. Mawuthi ngibhale ngendlela sekufana nokuthi sesinani. Sino12 no98 over 100. Basifuna futhi ukuzehlisa lezi number sibhale ngendlela inamba engekho phezulu kangaka singaphinde sithini. Inamba ebangena bobabili u2 u2 ungena u12 ungena ka49 lapha ku98 uphinde ungene kangaki ka50 lapha ku100. Ayisekho enye inamba ebangena bobabili u49 no50. Ngakho impendulo yethu singasho ukuthi ke seku12 no49 over 50. Kanjalo nje kalula.